umuntu waba nomona ngesixaxambishi igida ngoma lamfazi omnyama ya elajike lathi mina ngibulela umfazi omnyama awu kube kuyilona kade lifika lithatha imali kumina lihambe liyobheka umfazi omnyama esibhedlela ngoba mina ngithole nje mhlawumbe besiphele after 16 years uthi hayi lo muntu omsizayo lokuthi uyamlikho uthi yena lo washo njalo ngaya kuyena wathi hayi lo muntu oyikhulumela nje ngathi mina angade ngakuphumela ubala ukuthi wachazela kanje ngoba mina ezohamba umfazi omnyama ephindele ekhaya esuka esibhedlela besuka naye sasikade sinosikhumba ayikho into mina akayikhuluma kumina umfazi wasusabona nje wathi khemisi lekulashwa khona unkosazi wami emakhaya Emile ngakhuluma futhi nenkampani yakagalo lo mlungu sakhona namanje nala abantu ababehamba naye basaphila akekho osashona kulabantu ababemsiza yes banolwazi lonke ukuthi manje akekho umsakazi umuntu okhuluma qonda athi ngqo namhlanje ngisaba ngisho avukuchaza musukhuluma uzucimela Shuthi amandla amasemahlweni yabo asamsoni asenweleni wena semahlweni sifane zabudila lezokopolota awamahlweni power yami yonke ke leli mahlweni njengembungu ngoba ikhuluma hayi ngithethisile njalo uthanda ndoda le ikhuluma iyacimela simlanda amandla kunjalo nje asazi ku TV kufunakala ukubheka amehlo phela ku TV manje no ngiyakuzwa Ferguson namhlanje ngingasho ukuthi kuyisibusiso kuthina sivakashelwe ubaba ohlonishwa kakhulu mfowethu ohlonishwa umhlaba wonke jikelele ngeke ngisho nje ukuthi nawe Ntozo FM awumncinyane lapho kulabo abasilalele namhlanje ngisaba ngisho ukumbiza igama lakhe aziwa ngalo emculweni kodwa ngizombiza ngesibongo ngithi namhlanje sivakashelwe ubaba umnyando ubaba usambe kakhulu ke leyo kwezobuciko fana nothisha angazi ngingambiza ngani siyakwamukela baba kwintokozo ngiyabonga kwintokozo FM ngithi sanibonani nonke nabalaleli ngithi sawubonani nomkhaya nomsakazi wami ngiyabonga sawubona mkhaya yebo mkhaya njani ngiyaphila phila nonke ngiyabingelela kusizwe sonke ngithi abaphila abantu ya sijabula kakhulu Sijabula kakhulu mina ngimazi ke kuthiwe radioini ke noma ngabe uyahlonipha kodwa igama lomuntu uyalibiza nje ngoba nje nami nje ngumfana futhi sabele ngisho bethiwa ngimdala ngubaba kodwa vele kuthiwa mfana futhi sabele sinobaba uphuze ekhemisi esamazi kakhulu kulezi ekhathi sagijima ngomaskandi laba abaqa abebekuthatha impela bakubeke endaweni bathi inja yami hamsana nokhethane baba uchaze kampela ukuthi masikhuluma ke ngawo uqobo lakho uphuze ekhemisi naleli gama lithi phuza ekhemisi liqhamuka phi uphuze ekhemisi uzibo kwakhe wakamnyandu abaningi uzibo kwakho abantu awukuziba abanye bangazi ngobhungu yes emakhaya ngoba bengumdlali wengoma ngilithabela ngisho insizweni akukho kwesintu engingakwazi akukho nje kungako nje izinto zesintu ngiyithanda kangaka nje futhi ngiyafisa ukuthi izingane zami zingabe otsotsi zikhule ngesintu noma ngathiwa enye ihlala edrobheni kodwa yazi ngekhaya ukuthi iwumuntu kukuphe ekhaya yes Sijabula kakhulu ke nje ukuthi ke sibe nawe thatha usibeke esithombeni ke emumva nje masikhuluma ngophuze ekhemisi nangu nomfowenu ukhethane nalumbana kanjani ayihlanganisa lento nagcine senihlanganisa lento senicula umculo omnandi kangaka umculo ugijima negazi umaskandi kusho ukuthi ekugakusho umculo wethu nokhethane iside kakhulu bese yeza thina ngokuhlukana ukhethane bo umaskandi ngendlela yakhe nami kumaskandi ngendlela yami kwaya sahlukana ngokusebenza uthe ngalenkathi ehlukana nami eyosebenza eGoli mina ngasala la eThekwini yeah kuthe 1980 ngasuka la eNanda ngayithe ngaya eGoli ngenxa yesimo ukuthi hayi akuhambi kahle into engiyifunayo la eThekwini ngaye eGoli mangifika eGoli ngafikela eDiepkloof ngahlangana neSpecial 5 ngo1980 ngajoina ku Special 5 eDokey ku Elof Street sazwana neSpecial 5 ngangayitholi indlela yokurekhoda ngaleso sikhathi kwathi 1988
kwayiba ngithola indawo yokurecord ekuthiwa isemkhonto record. Umkhonto record ke sa recorda kona ngithi 2 album wasuyavalwa ngalezo ikhali zobandlululo. Uthe uma uvalwa ke umkhonto sasuka ke sangena kwa RPM. Sithathwa yiyo njalo abaphathi basithatha basisa ka RPM, safika RPM sakhipha khona imbizo nenja yami. Kuthe basikhipha khona imbizo nenja yami kwa RPM kwase kuba nomsindo wabelungu baxabana bodwa. Ngathi nje uSloshberg no Bhuti Ali Mpofu. uAli waye task, uSloshberg waya kwa EMI. Ngase ngithathwa mina iGRC igalo ngaba kwagalo ke njenganamanje ngisekwagalo nje. Usho ukuthi nje umlando womusic imude ngoba uwesinkosi ngihlangane naye wangifica e-studio ngisebenza. Angivake ngifike ngedemo kuyena wafike nje saqhubeka nomsebenzi sasebenza. Yasakufika nedemo. Hayi angifikanga nedemo safike nje sasebenza wafika ngisebenza safike sasebenza saphambili kwaze wadlula emhlabeni. Kwaze kwafika omfazi omnyama. Yes. Umfazi omnyama. Ayikhumbula leyo nsizwa egashule phela igijime nestage baleke nesiginci. Umfazi omnyama ka wakhulunyela uBhodloza. Yes, Unzimande. Yeah. Komunye umfowethu kwakuthiwa uMike Masangwana omshangana. Wase umshangana mase ngicela ukuthi angikhulume noWes ukuthi uWes akasebenze sibe into eyodwa. Kwadla ukuthi eveli ke inkaphane uMaskane ngaleso sikhathi zazi badinga kakhulu. AwuWes nako wakujabulela lokho. Kwafika lapha kuthina umfazi omnyama ngengoma ethi emazweni baba. Ngiyayikhumbula kakhulu le ngoma. Hayi wafika washisa ikhotho umfazi omnyama wesibili wazochaya ethi khula tshitshi lami. Usukhulile phela ubusuzama ukuqoma ngakini. Uqome ngakini. Ungabe usukhulu usushona le. Wasezoshaya lethi ngisebenzile le ayishaya kokugcina ihambanga kahle le ayishaya kokugcina. Hey khona elama lethi ethi intombi namhlanje seyidlala ematavern. Wese ngasaphilile kahle ngalezo ikhathi. Eshaya leyo ngoma. Ingoma nje mina engizazi kahle nje zaba strong kuyena zaba yilaba album lawa bayihithi kakhulu. Yes. Kuthe egcineni kwathi uBhodloza senze isixaxambithi. Nayihlanganisa lento eninginsizwa. Ayihlanganiswanga yithina umsakazi yazi kwenze kanjani oBhodloza noSijula Somkhonto babe neqembu kwakuthiwa iThula Msini. Okay. Bathi bona sibenzele iqembu sabadlalela igingi saseshiya umsebenzi ezitudio sabushiya sekufuneka manje kucule bona basaba ukucula. Bathi hayi ngesilungu sicela niqhubeke nomsebenzi wenu ngoba manje siyabona khona into esoyimosha. Igama laselikhanda kwase kuba yingqungqulu zomhlaba. Yabo kungeyona amaqembu ethu la kwakuyinto eyayikade yenziwe njengana mapenanyawo nje amapenanyawo ngeke ngisho mangithi abafuthi mangithi onethuba lokuthi asebenze akasebenze ngaleso sikhathi kwavela into esiyenzela umphakathi hayi ukuthi ngoba akekho omunye sekuzoma umsebenzi onethuba lokusebenza akaqhubeka asebenze ngoba asisebenzeli thina sisebenzela abantu. Yabo mangisaxakekile mina awuqhubeka umsebenzi awuqhubeka ayi lalelo Ntokozo FM umsanda kuvela umsakazo wakho sisambeli sithi la kubaba ke uphuzo chemist ke umfoka Mnyando insizwe yakhe nje kakhulu ngempela kulezi ayikhathi namanje impela ngike ngiyibona iperformer iyona ngiyibuke nje khona ningangiboni ukuthi sengikhona ngiyibuka ukuthi hayi isayishala kasizwe ngempela lezi ingoma zayo. Ensizwa ke wawuyishaya impela kwakuyialbum esingakheke lena. Lena mangibala kusuka kwaMkhonto kwakuyialbum ka6. Yeah, yes. Uyibambile nje. Ngibambile kwakuyi-6 ngoba le yango 93. Phuze chemist la ushaya ingoma emnandi kakhulu uthi nje ayami abantu abaningi babedinga nje ukuthi uzu ubaba uphuze chemist ecula ngenje kwakwenzekani la? Izinja sasithelela. Ngake nganenkinga ke mina ke bazi bangithatha bangisolunde. Wafika wathi ushenga impela ngakusho lokho ngoba wekusho ngoba izinja weyibona zuuvanzi ishayiswa imoto emgwaqweni. Okay. Onenja akayigada. Yes. Kwagcina kanjalo ke futhi kodwa akekho sayithelela izinja. Ikhona futhi le ngoma ngempela eyaduma kakhulu.
Injani ukukulimaza le ndaba yokudlula kaMfweni uKhethane ngoba nani ibambe kamnandi lapha ku music? Sasibambe kamnandi kakhulu umfowethu abaneshwa nje ngoba isikhathi esiningi sathwala kanzima sizama ukusebenza ukuthi sizame impumelelo. Ngale nkathi sekuthi kuyalunga wavelelwa ingozi yemoto kangcondo wayidrivela nanayo wayedrivela omunye ubhuti wala ifakazi la bathu undokweni. Yes. Naye walimala naye ngoba waphuka umlenze kodwa nje kwabahlungu ukuthi kuphela vele kuhlukaneke ngale yandlela ekwenzeka ngakhona. Ngoba naleyo moto namanje yena isekhona ngendlela ekude ngakhona akulula ukuthi ngayothatha uyolahla kwenye indawo isekhona lapho leya yakade ikhona ngo93 isahleli nje isahleli. Injani kunihlukumeza lento ikuhlala kwayo le moto eyadlulisa umfowenu? Iyasihlukumeza ngoba abanikazi bawo bafe bayicuya bayishiya injalo. Igobongo nje manje lilapha ezanza sikwazi nokuthi singathi sizayisusa siyithwale ngane siyisephi. Kodwa nje ihleli nje obala impela into eyosiza mangizwa kancane ngathi okunwetshwa kwetiyela kuzoqhubeka. Nginasho ukuthi ngaleyo langa lo sogcina khona ukuyibuka ngoba kobe imhla isukile lapha la ikhona. Right. Wadlula umfweni waqhubeka wangaphela amandla waqhubeka nomculo kwaqhubekela nakusungena kwesixaxa la nahlangana kwesixaxa mbithi njengadusha ukuthi obhodloza bayihlanganisa lento yahamba abantu bayithakaselo nahamba indawo niperforma injani isasasa ngempela kusenihlangena eseyinqunqu zomhlaba senisixaxa laba likhulu kakhulu mfowethu angifuni ukuqamba amanga. Yeah. Laba likhulu kakhulu umuntu waba nomona ngesixaxa mbithi igida ngoma lamfazi omnyama. Yeah. Elajike lathi mina ngibulela umfazi omnyama. Awu. Kube kuyilona kade lifika lithatha imali kumina lihambe liyobheka umfazi omnyama esibhedlela. Ngoba mina ngithole nje mhlawumbe besiphele after 16 years uthi hayi lo muntu omsizayo lo ukuthi uyamlikho yena lo washo njalo. Ngaya kuyena wathi hayi lo muntu oyikhulumela nje ngathi mina angade ngakuphumela ubalo ukuthi wachazela kanje ngoba mina ezohamba umfazi omnyama ephindele ekhaya esuka esibhedlela besuka naye sasikade sinosikhumba ayikho into mina akayikhuluma kumina umfazi wasusabona nje wathi khemisi lekulashwa khona unkosikazi wami emakhaya. Emile ngakhuluma futhi nenkampani yakagalo lo mlungu usakhona namanje nalabantu ababehamba naye basaphila akekho osashona kulabantu ababemsiza. Yes. Banolwazi lonke ukuthi manje akekho umsakazi umuntu okhuluma qonda athi ngqo. Yeah. Ngikwazi ukufaka icala kuze ngingaphinde ngoba angifuni ingane zami isale nenkinga engahlangene nazo. Mina umuntu esaxabana naye kwaba nenkinga futhi engeke ngiyenze umuntu ekuthathile into engafanele ayithathe. Ngaliqula icala lakhona laphela ladlula anginalo elinye engangalenza angikazi lengazalwa angikazi lengazalwa ubanga nomanga angikaze ngiyazi angilengazalwa ubaba nomanga ngaze ngilenze icala mina kodwa usula kusixaxa mbithi ke kodwa kwasebenzeka nalezi insizwa na perform kakhulu ake sizwe enye ingoma yaso Saduvela umsakazo wakho sisigijima naye ubaba uphuze Khemise ke ovela lapha yana kwadumisa Mkhomazi sigijima naye ke insizwa lesi noma ngabe thi umdala kodwa ke emculweni sithi insizwa asuka nini madoda sigijima na ngempela usivakashela endlini zobusakaza la siqhakambisa ngempela khona amaciko silande yena njengeziciko lethu nje lidala uzogcina seyidlozi lethu lamaciko sikhuluma ke naye Phuza mfana phuze Khemise baba uphuze Khemise thatha usibeke sithombe njengamanje uwenzana empilweni khona mhlawumbe iqembi osunalo solusungulile ngoba ngabona ngenilanga nendodakazi yakho enhle kabe ayiperforma ngasho ukuthi yabo kuba la angithathile bekuzethatha lentokazi yayisina lapha yacula lentokazi cha bakhona nje baningi abantwana bami bonke kunalo umdala oyacula uyashayela intambo akakabi nenhlanhla ukuqhamuke obala nginethemba ukuthi nje bakubuye management yamendala nje bazovela baqhamuka obala ngoba la lengikhona awuvele nje uxhubane nomuntu ungavange uthinta umuntu owaziwayo funa uthinta management anginje mina nje njengoba ngine management angisakwazi ukuthi ngivele nje ngiqhamukise ngithi ngezinto nawe ufuna ngiqale management yes njenga nathi sine management la ngeke uvele usuke nje usakaza okhosini wena ungavanga ukhulumela ekhaya qinisela imsulu hayi washaya kunjalo hayi mina kungisebenza kanjalo njengoba ngizela ngize ngoba i stage radio station
ekufanele ngigijime kusona kodwa mase kukhonto engizoshayina phansi sidinga imanager yes ayike ngiyakuzwa ngikubona impela ukuthi noma ngabe kunjalo babuphuze ekhemisi kodwa ngiyakubona ukuthi ne ama performance uyahamba uperforma ngoba khona umcimbi owabakhona lapha endaweni yaseAdams kaMnguni ya wafika khona kumakhelwane kanje kamzala wami lapha hayi kamzala wakubona ukuperforma lokho usuku uzojabula uzwadisa uzojabulela njengani masoma kuhlatshiwe yes amashow engike ngiwasebenza kakhulu njenganawo ama-event ayangisiza yes kakhulu futhi ngeke ngikhohlwe ukubonga u-ANC empilweni yami kusukela nje ngo-95 okay bangisiza mfuthu isimo sami sasinzima ngisukelwa ngingenanga ngisho amandla okubaleka kodwa lamathipha ababenginika kona ngangikwazi ngisuka le ngabuye ngayakubona laba abangisha ngoba ngangishawa yikhulu hayi abantu ngoba ngafike ngabona hayi bo labantu abangisukelayo nabo bakhishwa ngenkane lebehlala khona hayi ukuthi lento abayenza emgwaqweni basuke beyithanda basuke beyenziswa usizo uthola omunye ubuye emsebenzini kuthiwa hey endaweni ethile akekho umuntu ozohlala mawahlala uyithethile okokuqala emkhaya ngifuna wazi la emakhaya ethu lesisuka khona sisuka sizosebenza emadrobheni sifike sihlangabezane nodlame lokuthi le uhlala khona kuphilwa impilo ethile la uzofika uphile kanje usuka kuleyo ndawo uyafika kuleyo ndawo uphila leyo mpilo leyo uyabona kodwa ngakini ngeke ufike ngakini ugqama sekuthiwa ufugqama usuwaziwa nje ukuthi hayi lo muntu endaweni ethile uyinto ethile ufike usuqhubeka ngeke usasala akuyazwakala mhlambe ke ukukhipheni ugcine nini ukhipha khona ke olukhiphile icwecwe likhona lithi politiki lona leli ngisalungisa inkinga zakhona njengamanje emsakazo wami kodwa nje ngibonga ithuba kwintokozo ngithi leli thuba ngitholile lisibusise esikhulu kumina yes manje la leli cwecwe lisatholakala yini noma kwenzekani lisangithi manje ama-CD nje obavalwa nje sitholakala kuma-cellular phone mithina kasiyazi ukudayisa ngama-cellular phone isizwa izingane nje sazi ukushaya silikhothe nje kuphuma ama-CD manje ama-CD akaseka awasenziwe iyona inkinga esasishaya sesisizwa abantwana bethu ibathi politiki hayi akezame ukuthi ke sizame ukuthi size ukuthi uma ngabe ukhuluma ngepolitiki wawukhuluma ngohlobo lwepolitiki kwenzekani la imisebenzi ayisekho manje kufanele ungene ngomntakababa ya izolenyakazelo njalo ngempela lensizwa uthi indaba enibangayo ukuyibuze nawe ngempela uthola ukuthi uxabene nomfweni inibangani ngepolitiki nje ipolitiki nje iya baba mhlambe ke bakhona abantu abagijima nomaskandi khona nabanye abasaqhamuka abantu abasha abafuna ukungena kule ndima yamaskandi njengomuntu osuyidluzi losuwazi kahle osempandini zawo kwenzekani kumaskandi faye benze njani engingakusho kumaskandi ukuhlonipha abanye abantu ukuzithoba ungakhulumi ngabanye abantu bheka into oyenzayo ucompose ingoma ngoba lo sosikhathi osichithayo uhamba uhleba wenza khona amaluzi owaluzayo engomeni zakho ngabe uyayicomposa uqamba into ehlakaniphile bheka into mawuhamba ubheka into ezokufakela imali musubheka into ezohlukumeza omunye umuntu empilweni yakhe yes zibheke wena into oyikhulumayo ukuthi lento oyisa komunye umuntu kuwena mayiza kweni ngeza kanjani finish mina wesabza ngiyaxolisa ukuniphula ulimi mina ngifisa ukwazi ukuthi ubaba uphuze ekhemisi ingoma lezi azibhalayo ngoba le ngoma zakhe ayibhalayo zijule kakhulu zifika kanjani baba uyaziboniswa noma no mkhaya wami angiyiboniswa mfowethu kushuthi nje ucabanga nokujula ngoba eyakhe impilo ufuna ujulela eyakhe impilo bese ujulela eyomunye umuntu ngingathi mina mangilale ngiphosithe ngicathi bonke labo makhelwane bami banalo itiye khona omunye ufuna ukuthi uzothi ubone ukuthi makuhlebela athi hey makhelwane wami nginenkinga lapha endlini funa uyilalela leyo nkinga ngoba uyesaba ukuthi akutshela asibambaneni yes saphupathina lukhulu zayo luyeza ma-Afrika ayigugi ngiyabonga kwintokozo kakhulu niyibusiso kumina asibonga kakhulu ake uyazi siyaqhubeka nje phela ukukusupporta siyaqhubeka umculo wamaskandi vele ukhona la ekhaya ineshow yamaskandi sihleze sudlala nje esijabula kakhulu ukuthi ke usubuyile futhi wathi cha hayi ipolitiki uyayibona ukuthi sekhona ufuna ukuthola umsebenzi nje fanele ucifihlo hayi into ebuhlungu kabi
vele abantu bahlupheka bo. Okay seba kakhulu baba Ngiyabonga Fokashake No sibonga kakhulu ithubo baba Siphelele siphinde sibonga kakhulu kwintoza FM ikhaya lamaciko next week isabza sikhona siyaqhubeka nomsebenzi omuhle umsebenzi oyisibusiso abafisayo ukuze ehleleni mangibamba 78 68 yeah 65 0110 yeah mfana futhi boy agenisha nga Facebook ka TikTok mfana futhi Mr M0 kuyithiwa uciko buyaphilisa ave ngathanda indaba Mr M0 shuthi Mr Nothing I know uyazi uthi yonke into iqala ngo0 ngoba nawe inamba yakhe iqala ngo0 ayama iqala ngo0 hawu iqala ngegunqu iqala ngo sibonga kakhulu